Asibingelele kuba bukele be-Transformation Live. Ngithi mangikhuluma indaba eziningi nje sikhulumayo bese kuba nabafowethu, mina nginabafowethu abaningi, si nje omkhulu kakhulu bayebethi abafowethu wena ukhuluma indaba zakomsinga, indaba zakobani, indaba ungakhuluma indaba eziphathelene nathi ngoba nathi sinazi igemegemo ozaziyo usungayikhulumi ngani. Mina ke insizwa zangakithi ngiyayihlonipha nazo ziyazi, so ngiyayingafuna ukukhuluma ngento engazange zisho ukuthi angikhuluma. Ngiyakhumbula ukuthi nike ngiyize ukuthi mina angiboshwanga ngedwa, mina bakhona abafowethu engangiboshwe nabo, kodwa ngiyayingakhulumi ngabo ngoba lento is not about bona, kwaba isinqumo nje sami. So ngiyaye ngibafake nje that and there ngoba nabo futhi bangabantu abangenankinga. Kunodaba engifuna ukukhuluma ngalo kulezi indaba nje ngeke ngikhulume ngazo. Nakithi zikhona, yabona nje kunodaba very interesting olwenzeka ngo-2006 ngangisahlala ehostela kwaMashu lapho. Ngangihlala nomunye nje umfowethu ozalwa ubamncane. In fact sahlala singabafuthi sibaningi, sasihlala lapha eThembalihle. Mawuthi uyayazi ehostela kwaMashu, uma usuka nje station eThembalihle estation sesitimela uza ngala udlula ama-shelter bese uzodlula ngasesitolo kwaDindi, bese ungena nje uyodlula ezansi ngathi ubheka ngase-office, udlule nje ezansi kwesiguqu, ithempeli lamaNazaretha lesiguqu. Mawuthi nje usungena ngaleso stubhe, khona isitubhe esilapho, khona ubaba odayisa imbhede lapho kuthiwa uZwide. Mawunyuka nje lapho sasihlala lapho ke thina eblockini yokuqala. Mawuthi nje na iblock yokuqala i309 sasihlala lapho, umnyango wethu ubheke phezulu leyitolo kwaShenge. Ngangihlala nje uyazi ke ehostela ukuze ube nendlu kwakusuke kuhlade kuhlala umkhulu wakho athi mayibuye emakhaya kwahlala ubaba wakho athi mayibuye emakhaya kwahlala obhuti bakho, kanjalo thina sasihlala ke sakwase kuhlala thina ngalesa sikhathi, njoba namanje nje kusahlala abafana bakithi abancane manje asebaqede ezikoleni bana bayifunela amatoho. So ngihlala ke nomunye umfowethu ongaziyo nje, mina uyamazi lo mfowethu Mpofu, naye isigadla nje, siyalingana mina naye. Sasebenza eMtateni ngalezo nsuku, eMtateni eMedenhof lapha eThekwini, sisebenza emkhunjini, sasi-offload imikhumbi, amasaka, rice, ibhontshisi, ushukela and everything. So kwakunendawo lapha e3, khona iground uthiwa ise3 lapha. Mawusuka nje eThembalihle unyuka ngathi uya eSulabasha, mawusuka endlini yethu unyuka nje ubheke ngathi uqonde udlule izitolo kwaShenge, izitolo kwaShenge ngapha isemashifini ngapha emablocksini emashifini, then unyuka na indawo yasematsheni lokuphuzela kuyona. Mawuthi nje phezulu nali iground lase3 sekunethempeli lapho manje, sekunethempeli lamaNazaretha kuthiwa leli lisuka lapha eMbelebeleni, eliqembuka eMbelebeleni, sekunethempeli kuthiwa isekukhanyeni. Angathi mase kukhanyeni noma kodwa leli se3 lalingakabikho ke ngalezi ayikhathi ngabo 2006. Kwakuyiground nje sasigidela khona ingoma lapho, kubuye futhi kudlalwe nebhola. So ngapha kwalelo ground kunemjondolo lapho, kunabanye abafowethu ababehlala lapho esasinokuthi masisuka eThembalihle sibavakashele. Ngakhuluma ngodaba likaFata la phambilini, ngicabanga ukuthi niyalikhumbula ngoba udaba nje sisanda kulifaka la. UFata lo wayesuka kwaNongoma, lo engake ngahamba ngayo umthengisa impahla, ephethe imali eningi enye no ink. Indle engikhuluma ngayo
ileyo ndlu leyo okwakufikele kuyona uFada. So sasijwayele ukuzophuza ke kule ndlu ngoba khona abanye abafana bangakithi ababehlala khona. Omunye nje wakubo kaFada lo engithi uFada wayeze kuyena. Bese kuba nomunye kubhuti wangakithi wayehlala nje lapho kwagcina sekuhlela umfana wakubo. So sasinokusuka eThemba Lihle sigenge wacebe ekhulu sizophuza la i3. So uma siphuza la i3 niyazi imjondolo ngikhuluma ngodaba lomunye wabafowethu. Uma niphuza bayazi kabaye behlala imjondolo lesikhathi esiningi iyabukana khona lapha eminyanga nje ibukane kanje imjondolo uthola umnyango lo mawuphuma la ubona umnyango lo kamakhelwane wakho. Kwesinye isikhathi iminyango ikime kanje emjondolo uthola umnyango lo yabo. So nalapha na ke kunomjondolo owuphambi kwethu owawuphambi kwalendlu esasijwayele ukuzophuza kuyona lapha e3. Ngikhuluma njalo ngalento yokuficwa, ngikhuluma ngosizi lokuficwa indoda endlini yentombi. Usizi lokuficwa indoda endlini yentombi. Ngiyaye ngithi ke mina mawumuntu wesilisa nje ungazange unokhelwe usendlini yentombi, ungazange kube nenokh nje ethi qoqoqo usendlini yentombi ungaqokile futhi. Ngiyaye ngithi kunovalo usuku ungalazi ngoba lolu uvalo engikhuluma ngalo, ngoba lolu uvalo olwenzeka lapho lucishe lifane novalo lokugcina uma sekufanele udubule umuntu umbulala. Lucishe lifane noma kuzimvalo lezi ezingafani. Kodwa ukusinda kwazo lezi imva angazi noma kuthiwa zimvalo livalo baseluningi. Kodwa ukusinda kwalo luvalo lokunokhelwa intombi, lokuzwa inokho usendlini yentombi novalo lokugcina mase kufanele udubule umuntu lucishe lusinde ngendlela efanayo. Ngake ngalichaza kuvalo lokugcina. Ziyalwazi insizwa lezi ezidubulayo nanokuthi lisuswa kanjani lolo valo ukuze ngake ngachaza lokho. Ngoba mawusuka uyikantshana nje uqala ukwenza lo msebenzi omkabi, kuyaye ukuthi mase kufanele umdubulo umuntu esekhonjiwe kuthiwa nangu uyelo sekufanele usuku uhlale phe kwakhe ngohlamvu. Kuyaye mawusuka uyikantshana umphefumulo womuntu phela uyasinda noma bekuthiwa ungakanani. Mawusuka uyikantshana uyawushawela lo valo lokwehlule liginqa phansi bese uthi hayi lo muntu ube nomuthi nani kanti ushawe nje uvalo lokwehlula. So zinawo ke inkaba umuntu walolo valo. But njengamanje ngikhuluma ngovalo lokuzwa nje inokhi usendlini yentombi. So besithi ke masisuka eThemba Lihle sigenge yacebe ekhulu sizophuza la kulomjondolo lo engithi lapha e3. So sasithi ma kunomjondolo esasiphuza kulomjondolo kunomjondolo lesasibukana nawo kanje. Bese kuthi lo mfowethu lo esizophuza kuyena ujwayelene yena nalomfo ohlala la kulomjondolo. Lo mfo ohlala kulomjondolo uhlala nentombi yakhe. Ngifuna uzwe njalo ubugebengu ukuthi buqala kanjani balezi zinto zemjolo. Kanga ukuthi ngaze kufa umuntu. Uthi ke futhi njoba siphuza kulomjondolo lo kamfowethu omunye ohlala la naye wayehlala nentombi yakhe. Ujwayelene nalomfo onomjondolo obukana kanje. Lo mfo uhlala nentombi yakhe loya. Wayengongapha oSuthu khona ngapha ngakithi. KwaNongoma thina singapha ke kodwa kwaMandlakazi bona yena wayengapha oSuthu. So uhlala nentombi yakhe yasemakhaya lo mfo. So njalo masizophuza la ngama weekend. Futhi hayi ngama weekend kuphela masingasebenzi. So njalo masizophuza la e3 le ntombi ihlala iyodwa le kulomnyango opposite. Ihlala iyodwa nje. Ihlezi iyodwa. Kuyaye kwenzeke futhi ngelinye ilanga uthola ukuthi siyaphuza noma siyafika sizophuza sifica ihlezi kula endlini la esizophuza kule ndlu esizophuzela kuyona. Ngenxa ukuthi izwana
nentombi yalomfowethu esasizophuzela kuyena. Ngiyazi ke Mjondolo noma yikuphi not eMjondolo kuphela, emqashweni nje nasemakhaya. Maniqashile ningomakhelwane niyazana, maningamajita niqashile nentombi zethu uthi nihlala nentombi igcine sezazi ukuthi hayi lo nentombi igcine sezazi ukuthi hayi lo intombi yami igcine siyazi ukuthi igcine sijwayelana nentombi kalomfo nami ngisuke ngijwayelene nakubayide kanjalo. So ke njalo masizophuza le ntombi siyayibona nje, siyayibona le ntombi ehlala la, futhi kuke kwenzeke silibone nalomfo ohlala nale ntombi. So masihamba sithola ukuthi la lomfo ushayela itekisi, ngoba sasiphuza kuze kushaya u10 ebusuku kushaya u12. So kwesinye isikhathi sasithi siphuza ebese efika lomfo ohlala kulomnyango, kwakuthiwa umdulo mfo, bese efika lomfo ohlala kulomnyango lo udriver matekisi wife uthothi mhlambe ngo8-9 efike ezohlala nathi siphuze naye ithenga utshwala kuphuzwe nje, bese kuthi later mhlambe nashesha ahambeke ngoba uyavuka kakhulu umuntu drive itekisi ke uyavuka, bavuka ngo1 bavuka ngo2. So sacela sizimjwayela lomfo odrive itekisi, naye wasazi nje wagcina esesazi ukuthi uMatete lo usibanibani lo wagcina esesazi nje ngamagama ukuthi hayi ke ngiyacebe ekhulile, noma sesibonana kuphi, noma sibonana edrobheni thothi ushayela itekisi, noma sibonana kuphi nje sagcina sesazana naye. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi yisonto akasebenzi lomfo, sithi masenyuka siyophuza 3 ukhona. Into eyayenza ukuthi isikhathi esiningi siphuze 3 kwakunentombi lapha, uyazi ke nawe la kunentombi khona. Insizwa thina nje sizinsizwa siyathanda ukudlalela ngakhona la kusokhona khona intombi. Bese kuthi ngelinye ilanga umfowethu mayisexoxa lo mfowethu lo engikhuluma ngaye ngithi ungangampofu nje, njoba siphuza ngithi maniphuza kancancane niyaphuma niyochama, maniphuza nje kancancane uyaphuma wedwa uyochama uyabuya, sekuphuma omunye uyochama. Uthi umfowethu wathi mayiphuma uyochama, angithi le Mjondolo ngithe ibhekene, wathi mayithi uyaphuma uyochama kanti le ntombazana ivulile, kusho ukuthi ayikade igeza le ntombi yalomfo odrive itekisi lehlala kulo Mjondolo opposite, kusho ukuthi ayikade igeza, ngabe kusho ukuthi yathi ibhinca ithawula kanjani. Wathi uyaphuma nje umfowethu uyochama izulu lalini, wathi uyaphuma umfowethu uyochama wayibona ibhinca ithawula, kusho ukuthi ithawula libhinca nje akukho lutho, wavula ayibona, kusho ukuthi inhliziyo yayo yahala kusukela lapho. Ukuthi bashelana kanjani angazi, nanokuthi inamba wayithola kanjani umfowethu, kodwa wenza indlela ukuthi egcine ayithola inamba yayo le ntombazana. So njoba siza nje sizophuza la, yena useyaxoxa nalentokazi le ehlala lomfo drive itekisi. Bese kuthi angithi nasasebenza emtateni njengoba ngithi ngisasebenza emkhunjini nje, umkhumbi ke mawuzo anisebenzi every day emkhunjini, umkhumbi uyangena mhlambe nosebenza 7 days 8 days, uthi mawusuphelele nime nilinde omunye, mhlambe kuphele 4 days kuphele 5 days ungafikile omunye ufike futhi, kuyenzeka ifike kanye bembili imkhumbi. So akuyona into enisebenza nje daily. So bekuthi uma ngihlala naye endlini lo mfowethu engikhuluma ngayo eThembalile, bekuthi njalo uma singasebenzi singezukuvuka nje singezukuya emsebenzini, ngabo 2 umfowethu avuka endlini ageze, ngo2 avuka endlini ageze aphuma ahambe. Ngiqale ngingazi ke mina ukuthi uyapi, hayi azabuye nje ngabo 7 6 7 ekuseni, uhambe ngabo 2 entathakusa 3 4 5 6 7 usebuyile, or ehambe ngabo 1 2 3 4 5 6 usebuyile. Hayi ngiqale nginganaki nje ukuthi umfuthu usuke yapi, kanti
kanti lensizwa akithi isixoxe nalentombazane le engithi yayihlala opposite nalomjondo ixoxe nalentombazane ese3 ese number 3 phezulu egroundini e3 sebexoxa ukuthi hayi intombi sishila intombi ukuthi hayi mina indoda yami njobe ishayela amatekisi nje iphuma ngo1 la endlini noma ngo2 so iphuma yerenki so uma nje iphuma ngiyakufonela mina wena uyenyuka uzala endlini ngoba isikhathi sokubonana sinaso asibi naso isikhathi sokubonana so babebonana kanjalo ibifika lentombi ibifika intombi intombi bithi mayiseliphuma isoka liya emsebenzini eTexini umfowethu lengikhuluma ngayo kwakahlala eGoli abafowethu abasegoli abaningi baya drive amatekisi so uyazi nje ukuthi ngo1 baphuma endlini entathakusa ngo1 baphuma endlini baya erenkini babephuma late ngabo2 baphuma uphuma late ngempela uphuma ngo3 kodwa nje ngo1 igega serenkini yaphuma so base beliplana kanjalo nalentombazana ukuthi hayibo wena indoda yakho ngoba iphuma idrive itekisi kushuthi iyavuka le ndoda yakho ivuka ngo1 uyabo nanokuthi phela le ndoda esikhuluma ngayo ngani ngisike sihlale nawo siphuze nawo la iyaxoxa naye ukuthi hayi ngiyavuka ngo1 indlela eyikhuluma ngayo kuyayikhuluma ngazi ukuthi hayi ngiyavuka ngo1 ngiyavuka ikhuluma nje kanjalo ithi ke kushuthi umfowethu nalentombazane bebe naleyo arrangement mina njoba ngisendlini nje umfowethu mayiphuma ngabo2 eyakule ntombi ngiqale ngingazi ukuthi uyapi kodwa ngagcina sengazileke so umfowethu bethi mayiphuma ngo2 eyakule ntombi afika ahlale khona kuze kushaye mhlawumbe azaphuma ngo7 or azaphuma ngo8 sekusemini ilanga seliphakeme or aphume yawayiphuma ngawayigcina nje ngabo8 ngoba ngabo 9:10 insizwa le drive itekisi yayinokudlula endlini ngetekisi ishaye hood noma ingene izoshima leshebo noma izoshiya ukudla kade sithenga ishebo ukuthi mhlambe yayinokudlula nje izoshinta encane la endlini uyabaza abantu bamatekisi baphila kanjalo ngoba abantu bamatekisi bahlale beyiphethe imali cash nje uhlala ukhona so abathengi isikhathi esiningi in bulk there are those abathenga in bulk but isikhathi esiningi abathenga in bulk or driver sihlalile nabo kakhulu so njalo ngabo 9:10 lensizwa le edrivayo idlula la endlini yayo so umfowethu mayela endlini yalensizwa akufanele kushaya u9 esesekhona noma kushaya u10 esesekhona so ingakho wayivuka ekseni abuye wayivuka ekseni ngabo 2 aye endlini abuye ngabo 5 noma ngabo 6 or ngabo 7 bese kuthi ngelinye ilanga evukile umfowethu eyakhona lapha ya evukile nje ngabo 1 kwesinye isikhathi ngangike ngiphaphama endlini uyazi ehostel imbhedi u4 kodwa sisilala sibabili thina ngake ngiphaphama endlini engasekho umfowethu sevuka wahamba ogeza wabuya waqoka lapho uthola ukuthi bengisalele uthola ukuthi sevuka waqoka wahamba kwathi ngelinye ilanga ekseni cathi kwakusengabo 5 ukuthi kwakusehlobo ekseni nje ngivele ngizwe ngangizophalaza ngiyakhumbula ngangihlezi nje etafuleni ekitchen ngibeka umuthi wokuthi ngiphalaze la sasashela ke futhi ngalezi ayikhathi sashela kakhulu ngalezi lapho esashela khona sasiqonywa kakhulu ngisho emakhaya sasashela ngalezi ayikhathi so kancancane uma uyibhunga uhlezi ukuphalaza uqhuma wenza yonke le yanto so ngathi ngihlezi nje ngibeka umuthi kwangabo 5 canti kwangabo 6 kanje 5 6 qhamuka umfowethu ujulukile lapho umanzi uthete uyagijima afika ngene endlini hawu yindoda ekwenze njani ethi hey wendoda sekubhedile ngithi mina yini ethi hey umuntu sengibambile ukuthi ngidle umfazi wakhe hawu kanjani ayangilandiseka umfowethu njobe eqhamuke segijima nje ke uyangilandisa ukuthi
angithi uphumelela ngabo 2 waya khona shothi uthema intombi imfonele into akayi intombi ngambhazanga iyamfonela or iyambhaza mengena into kufona yakhumbula lezi ayikhathi WhatsApp babengekho wawubhaza kwakusebenza call back kakhulu ngalezi ayikhathi so umfowethu kwehlala ecuphe ngeairtime yena ngoba thina sasitohoza so ke yayithi ba umdu isoka leli drive itekisi lalithi maliphuma intombi bese isalibhaza umfowethu imbhaze noma imfonele ngamamitha asebusuku ifone ithi hayi ungenyuka usehambile bese enyuka kumfowethu uthi ke ngaleli ilanga kwakulesihlanu nje uthi umfowethu wafika wafika wangena nje ngabo 2 kanje wangena kule ntombazana ngabo 2 hayi baba busy ngeinto zabo ke uthi umfowethu sasisilala nje embedeni yabona ukhu kade sisanda kuqeda sasisiyalala embedeni uthi nje kwathi ngabo 5 ngoba kwase sekuseni kodwa kusemnyama yabona kusemnyama nje kodwa lokhu kumnyama ukuthi usuyambona umuntu olapha ya sengahle kukhanye noma yinini uthi umfowethu sathi masilele nje imvamisa ke makusuke kuyilezo khathi makukhontate niyenza nomuntu wakho esifazane niyazumeka nilale uthi kumfowethu ngangizumekile uthi ngezwe nje qoqoqoqo uthi ingivuse le ntombazane engilele nayo uthi ngivuse le ntombazane intombi le uthi ngizwe qoqoqoqo uthi besibuza lengane ukuthi ithubani bese ethi lona hayi mina angithi vele umuntu endlini yakhe umuntu mayinokho endlini yakhe ethi qoqoqoqo kukhona intombi yakho ngaphakathi ngeke kulokhu uyichaza ukuthi hayi mina usibani ba uvela uthi hayi nje mina iyezwa nayo ngeze ukuthi ubani uthi umfowethu wathi mayithi qoqoqoqo makwathi makuthi qoqoqo yayisithi intombi ubani siyibuza senokho wesibili lo muntu uthi wezwa nje hayi mina wezwa ngezwi lensizwa ikhuluma ngathi ihlanganisa amazinyo ithi hayi mina ikhuluma ngihlanganisa amazinyo yayikhuluma kanjalo uthi umfowethu sivele siza ukuthi hayi ilo mjida wala endlini uyabona ke umuntu osuke ngiyazi insizwa ziyayazi lezi insizwa igange kakhulu yazi umuntu esifazana ukethi woza endlini yento endlini yakhe ethi ayikhuleka nje woza uzolala endlini yamakho mina ngijoli namuntu uze na mhlambe nawe uthola ukuthi ngempela uthanda ukuze endlini yakhe kodwa isimo asivumi ukuthi especially mawusungenayo nemoto uthola ukuthi isimo asivumi ukuthi owesifazana angakwazi ukusuka lapha ezela mhlambe wena ungakwazi ukuya lapha ya ugcina uyileke ngenxa ukuthi nawe usukhululekile bese kanti kuzonokho umuntu uyabona ke mungazange unokhe lo muntu usendlini yentombi yayisithi ngesikhathi kunenokhi kade kuyintombi eshila ukuthi hayi woza khululeka kade kuyiyona intombi eshila ukuthi hayi woza khululeka kunankinga bese kuba nenokhi ekhona bese usuke ungayazi ke lento engikhuluma ngayo la mawusuka nje ungazange unokhelwe intombi kade kunikeza isibindi sokuthi hayi khululeka la endlini yami akho umuntu or noma itshenile ukuthi hayi isoka lamalikho lise Cape Town or alikho nje alizu noma lithi isoka lamaliza mina lizongitshena futhi ngizothi lingezi kuthi mase kunenokho bese kuqala yona ithi usungaza uyabona ke mongazange udlule lapho usuke ungakaqini kahle angisho ukuthi into enhle le kodwa usuke ungakaqini kahle uthi umfowethu wathi mayinokha lentombi liyathi mayinokha lenokhi ibuza lentombazane nayo lentombazane yangapha khona ngomosuthu uthi yathi mayinokha lenokhi uyathi mayibuza intombazane sinokho wesibili nokho ukuthi ubani wathi lo mfo yimi uthi yaveli yathi yangazi ukuthi izokwenza njani uthi khona lapho angithi manje umfowethu banqunu nje babela bela phezulu kombhede uyazi ke mjondolo umbhede lo umnyango naku khona la isitofu la ayikho nje indawo yokucasha uthi umfowethu wathi ngawo lo umnyama yavele yathi ingane
yathi angangena ngaphansi kombhede yakhomba umbhede. Imbhede yasemjondolo khona le mbhede yase hostela evela ibe ingaka. Evela ibe ingaka ekhandwa khona ehostela. Eminye ikhandwa ngamaplanga, eminye ikhandwa ngensimbi. Yabo. Kodwa ke abanye bayathenga phela imbhede. Kodwa ngalezi ikhathi imbhede yayisebenza nje le ikhandwa khona ehostela. So ivela ibe ingaka mungene ngaphansi kwayo ufuna uhlale ngesifuba uthi mba. Yabo. Mawunomzimba nje wawungekwazi ukungena njengalo mfowethu engikhuluma ngayo wayinomzimba. Uthi umfowethu yathi mayithi intombi ingasazi ukuthi izokwenza njani yayisithi akangene la ngaphansi. Yathi akangene la ngaphansi wavela wathatha impahla zakhe umfowethu wangena ngaphansi. Yigongo ke lengikhuluma ngalo. Sizwa nje intomzimba. Yavele yangena ngaphansi. Ithema isingene ngaphansi kombhede bese ephinde nokha lo mfo. Wayibiza ngegama intombi wathi sibani vula. Yathi ingane ayingeze ngisabhinca ithawula. Yayisibhinca ithawula yezingane yayisithatha ngalezi ayikhathi ke hostela ngalezi akhathi hostela kwakunokuhamba kagesi isikhathi esiningi ntambama. Yabo nje ntambama kwakunokuhamba kagesi. Njalo ntambama ngabo 6 uyahamba ugesi. Uyahamba ntambama nje ngabo 6 uyahamba ugesi 7. Sasine kwase kune neyitofu lezi ka paraffin ama primer stove. Kwase kunama primer stove nje alokhuzayo. Asase sicupha ngawe hostela ngoba njalo ntambama uhamba ugesi. So ke kwase kunokuthengwa nje kwa paraffin. Uthi umfowethu cishe ngambiza ngegama. Uthi umfowethu yathi mayibhinca ithawula lentombazana esengene ngaphansi kombhede. Ungene ngaphansi kombhede nje obe yigongo. Kushuthi wenze njani? Ungenile kodwa manje umbhede uhleli la kuyena. Uhleli la kuyena ngoba uyinsizwa nje iphakeme lensizwa. Ngiyazi abanye bazoyazi. Uma isingena ngaphansi bese lo sisa vela thatha ithawula bese ethatha lesi sigubhu abathenga ngaso paraffin la endlini mahamba ugesi. Ivela ibhinci. Lento yenzeka ngokukhulu kusheshsha. Ivela ibhinci ithawula bese ithatha lesi sigubhu bese ivula lentombazana eminyango. Mayivula bese iminyango ithawu. Yindaba obuye kuseni kangaka. Bese kulo nayi imoto ivele yanqaba ukuduma. Hayi imoto yami ivele yanqaba ukuduma manje umlungu wala yayikhuluma kanjalo lensi. Uthi umfowethu yavele yathi lengane yathi mayivula nje isithi hawu yini wabuye kuseni ngicela usalise uyongithengela uparaffin. Yabo ethi lensizwa uparaffin akavula la ngidayisa khona. Kushuthi nalengane angithi ezinye izinto makwenzeka nje isigameko. Ezinye izinto nisuke ningayiplanile uze wenza into nawe ithi lengane ngicela uyongithengela uparaffin. Uthi lona ke hawu uparaffin akavulwa la kudayisa khona paraffin. Weli ke hostel ezinye izitolo ivula ngo4. Khona izitolo ezidayisa amagwinya nje nani hostel ayisuke seyivulile for laba abantu abayemsebenzini abathenga amagwinya bona. Uthi ke lo mfo hayi ngizobuye ngiyothenga paraffin akavula vula ngiqhela ngene. Yabo shuna lento bazane iqale ngathi nje izama ukumvimba ngalento ya paraffin kodwa hayi futhi ukuthi izama ukumvimba kakhulu ngoba kuyoze kucaca ukuthi kushuthi khona ekhona la endlini. Hayi bese imqhelela lento bazana engene lo mfo bese behlala phe kombhede. Ihlale ngapha intombazane lo mfo bese ehlala ngapha ngezansi kombhede. Wavula wahlala ke waqondana nje nala umhlane kamfowethu la angithi umfowethu ungaphansi kombhede. Imbhede yase hostel akithe eminye iminingi lawo nje iyayithe hayi yase blocksini. Yase blocksini izitini bayazi kodwa le yasemjondolo nje le ethekwa khona ekhandwa khona hostel yayimi kanje. So mayihlala umuntu uthi umfowethu lensizwa vele yahlala nje ngimlanqo. Yathi nje mba yahlala phe kwami. Useyabuza ke lo wesifazana uthi hawu yazi bengicabanga nje ukuthi ngiyothenga uparaffin kusesekuseni ngoba uyaphela uparaffin lapha makuvulwa khona i-tuck shop nje khona lapha ngase3 edayisa uparaffin. Uthi lo wesifazane bengithi ngicela uhambe uyongithengela uparaffin ngoba uma ke kwavulwa nje uzovela uphele ngoba abantu bazosebenza bazodinga ntambama. Ayi bese
ethi lo mfo hayi ngizokuyothenga paraffin bese iyabuza le ntombazane yindaba washesha wabuya uyachaza ke lo mfo umfowethu ungaphansi njalo usejulu kusemanzi ngoba uhleki kabi vele usengcinywe nayi lensizwa le uthi umfowethu bese iyachaza ke lensizwa ithi hayi ngithe ngiyafika lapha eDurban station ngithi ngiyayidumisa imoto abantu babeyobheka eDurban station amatekisi ngithe ngiyafika eDurban station ngathi ngiyayidumisa imoto ayilutho yangaduma iowner ke laselithi kusuka ngo3 lokungizama ukuyidumisa iowner ke lathi owner angilokhuza lathi owner angiyeke ngoba ngizame kwaza kwasha u4 lathi owner ngiyeke lizothuma abantu beyilungisa laselithi bazongifonela uma isilungile so ngase ngiyabuya njengoba ngibuyile nje incazo la indoda leyo mabe saxoxa kanjalo njoba behlezi la embedeni besithi le ndoda yini pho le akabani lamasengli khona lamasengli okuthiwa ama Paul Falcon esasiwagqoka anjenge Omega yabo iOmega le egqokwa manje indala ke le Omega njoba niyigqoka nje imhlophe thina saqala ukuyigqoka ngo99 ngo96 le Omega lesigqoka manje le egqokwa ngomthandeni ngobani bani indala nje kakhulu kade saqala ukuyigqoka yazi yaphuma estyleni kunamasengli ke afana angama push in afana nayo anjalo Paulo Falcon namanye iOmega angama push in saqala ukwagqoka nje kudala kabi so bese ibona lama Omega lensizwe lama push in la ama Paulo Falcon iyawazi ukuthi akabani nami nganginawo angithi siphuza ndawonye lensizwe iyabona ukuthi la akabani lama sengli la uthi umfowethu bathi nje besaxoxa kanjalo bese ivele lensizwa akabani phola amasengli la akabani amasengli ikhuluma nje kanjalo lensizwa bese le ntombazane hawu uyaza ngiwazi mhlamba shiwe ishigama lalomfowethu lo esasinokuphuza kuyena la endlini yakhe ithi mhlamba shiwe usibanibani ngoba lo mfowethu lo esasiphuza endlini yakhe uyangena yena kule ndlu le ngoba umakhelwane wakhona phela uyangena nje ekengene ephuza amanzi noma edonsa amanzi efridge or something so uyangena la ithi ke le ntomba mhlamba shiwe usibanibani lo hlala la mhlamba shiwe usibanibani lo hlala la uyabona besithi lensizwa eudrive lefikayo ithi lotho ngiyawazi lamasengli mthangamani akasibanibani isho umfowethu lo ngaphansi kombhede ithi lamasengli akasibanibani afuna namasengli akasibanibani la endlini uthi umfowethu le ntombazane izama ukuphika ngapha umfowethu uthi ngase ngiplane kahle nje ukuthi lensizwa mayikuyazama yaza yondlekile ke lensizwa ngikhuluma ngayo siyalingana nayo noma ngingaphambidlana kancane nje kodwa singontanga ngoba ngingaphambidlana ngeinyanga kodwa nje singontanga so ithi ngase ngiplane kahle ukuthi mayike wathi ngizovela ngivuke nalombhede ngivuke nje ngimthwale nalombhede ngize ngiyomtshinga phandle uthi umfowethu yathi mayithi lensizwa ngakabani lamasengli yathi ukuziba intombi ithi hayi mhlamba show sibanibani angiwazi mina kodwa nje kushuthi laba abantu abamhlamba phambanisena yabo ithi zamkumzi uthi wavele wathi nomfundo wavela phenye ishiti walungisa ngaphansi wathi mayilunguza ngaphansi ngabe kushuthi wayeza ukuthi khonto ahle iphe kwayo la embedeni mhlawumbe ngoba uthi umfowethu wathi mayilunguza ngaphansi lensizwa yavele yathi hawu yathwala ikhanda yavula eminyango yaphuma yababaza phandle yathi hawu sibanibani isho intombini yayo ithi sibanibani kodwa ungenzani indaba ungibonise nabantu ngesikhathi saphuma phandle babaza phandle lensizwa uthi umfowethu ngivele ngiphume phansi kombhede bese ngivala ngithi ngqo ngivele ngivale ngishude umnyango esale nalengane ke la endlini nalengane la endlini uthe vele egqoke uthi ngigqoke ibhluke la ngigqoke ianda ngigqoke ibhluke ngigqoke ngifasa ibhande ngigqoke amasengli lami ngigqoke iskipa ngigqoke ijacket lezi zinto zakade ngene ngaphansi uthi ngigqoke uthi ngesikhathi sababaza lo phandle uthi ngibuka ukuthi kuyoze kuvuka abantu vele abantu sebeqalile baphuma abanye bayemsebenzini yabo kodwa sekuyakhanya manje uthi umfowethu ngibona ukuthi lensizwa angithi manje suke nizinsizwa niyazana phela yabo nje lo mfo wetekisi lo owafica umfowethu endlini wayesazi thina nanokuthi sinjani wayesazi nanokuthi yini esike siyiphathe ngoba ehostela
ehostela ngalezi yakhathi ibhamu nje zayiphathwa kungena inkinga. So isibhamu nje zayiphathwa nje. So nathi wayesazi lo mfo ukuthi ke ngiyacebe khulu injani. Sashaya ke futhi thina indaba okuganga. Sashaya uyabona nje kukhona insizwa la enkundleni zokuxhumana engeke ngathi ngikhuluma ngaze ngikhuluma ngani. Nje lapho angani ma ku Facebook noma khona la ku YouTube. Lensizwa yathi ngiyakhumbula nje bake bengisendela abathi screenshot ngoba ngangingade ngingabuki. Yaphawula lensizwa ngikhuluma ngisazi ngangikhuluma ngani kulezi zinto esikhuluma. Besithi lensizwa yavele yabhala lensizwa yathi wena uMatete ke igama lami ngicabanga ukuthi niyalazi. Yavele yabhala lensizwa yathi wena Matete usuzenza ngcono la ukuthi yayibhala ku TikTok. Bangisendela kabantu screenshot ku WhatsApp ukuthi hey khona umuntu obhala kanje ngawe, khona umuntu obhala kanje ngawe. Ithi lensizwa wena Matete usuzenza ngcono la ku TikTok. Wacishe wangibulala nabafowenu ngo-2005 sahlala ehostela kwaMashu. Wawuhlala eThemba Lihle wena uhlala nosibanibani. Yabona. Kodwa la usuzenza usilungile la ku TikTok nani uyabona yabhala nje itende kanje. Bangithumelela abantu ayingangena nami ngayoyiphendula ngabuza ukuthi mfowethu ubani wena ngoba mina ngisakubona. Ayi mangithi ngibuka isithombe sayo hayi ngisayikhumbula inhlobo sidala. Sengiyayibuza ukuthi ubani wena? Ithi hayi mina ngosibanibani. Ngithi mina manje kambe wawenzini wena? Ithi hayi ngeke phela ungazi ukuthi ungangenzeni kubeni nangenza le yanto enangenza yona. Ngithi mina inkinga manje awuchazi ukuthi sakwenzani ngoba ngempela ngisakhumbula mina. So ngase ngibona ukuthi ayifuni ukulokhu ukuchaza ngithi mina manje mawuthi ngizenza usilungile indaba ukuthi ngizenza usilungile ngoba phela lento engangiyiyo mina cishe mhlawumbe angisafani nakule angisho phela nami njengoba ngizoke ngikhuluma la angisho ukuthi lokhu ngaphila indlela yokucabanga sengicabanga ngayo manje lokhu ngacabanga ngayo kudala. Mina indlela yokucabanga ngishintshe ngoba sengiphume ejele. Ngishintshiswa ijele, in fact ngayishintsha ejele. Zonke into eziningi engikhulumayo nokurizina ngendlela esithe ukuhluka ingoba ngadlula kulesi sigameko sasejele. Otherwise ngabe ngisay lawyer menzi mhlambe lawyer Matete lawyer owaye uyena. So ngase ngithi kulensizwa ngathi mase ngiphendula sengibona ukuthi lokho icasha ngesithupha ngathi mina shuthi kufanele ngiphinde wena kulento esayenza ngo-2005. Kufanele ngiphinde ngoba manje awuchazi ukuthi senzani. So ngizama ukuveza ukuthi nathi sasinjeya kodwa angikhumbuli lensizwa mina ngikhumbuli nanokuthi yayiubani yona. Uthi kumfowethu ngesikhathi lensizwa ithwele ikhanda phandle ibabaza into house banibani ibiza intombi yayo ithi mama kasibanibani awu wangibukanisa nabantu kodwa ungenzani. Uthi umfowethu ngathi mase ngiqeda ukuqwa ngavela ngathi angiphume la. Lensizwa ngiyazi ukuthi iyabaza abafowethu iyasazi ukuthi sinjani angivele ngiphume la ngeke ngenze lutho ngiyazi ukuthi abafowethu iyabazi nathi uthi ngavele ngaphuma. Waphuma umfowethu la wavela waphuma nje kahle waphuma wayodlula eduze kwayo ngesikhathi ithwele izandla ekhanda. Uthi ngayodlula eduze kwayo ngahamba eground number 3 e3 ngahamba ngaze ngawusithele ematsheni. Mawusithela lapha uzoqhamukela ezimpukaneni khona ukuthi isezimpukaneni kwakusiwa kuyona inyama. Wathi mayisithela nje umfowethu uthi wayesehlaba ngejubane wazongena endlini njoba wangena kimi nje endlini esejuluke semanzi wayekade balekela lokho. So mayisefika ke endlini uyangitshena ngithi mina manje ukubambe kanjani uyachaza ke njoba ngichaza. Sengithi mina hey manje shuthi sesixabene ke phela nosibanibani ngoba asisakwazi manje ngesakwazi ukuyophuza lapha ngoba sesinecala sonke phela. Ethi umfowethu hey wendoda kuma bese siplana ukuthi sizophuma kanjani kulento. Siplana ukuthi sizophuma kanjani kulento. Evela umfowethu edeze lunguza nje njengoba sixoxa nje la kusekuseni udeze uyalunguza ukuthi abezini laba bantu. Hayi kube isikhashana esaxoxa leyo nto bese evele kufone le ntombazana isifona ngenye ifoni manje ifonela umfowethu
isifona ngenye ifone mhlambe kodwa mhlambe after 3 hours 4 hours ifone le ntombazana le umfowethu ade banjwe nayo ithi yasiphela usibanibani useyithatha ifone yami wayishaya phansi ngabaleka ke mina endlini sengibalekile nje ngifona ngefoni yomunye usisi lapho umngani wami engicashe kuyena so ifoni yami useyishaya phansi angase sizoxhumana kanjani vele umfowethu sivele sinomfowethu sithi ayize la le ntombazana ayize endlini ayina ngempela ifike le ntombazana endlini sifaka endlini sithi ayihlala endlini ngifuna uzusibindi samantombazana njalo sivele sifaka endlini sinomfowethu le ntombazana ebese kuba isikhashana bese beqhamuka laba bafo manje sebeze endlini yethu kanti lo mfo umdulo wetekisi unfortunately swashona lo mfo ngeze ukuthi swashona bamgwaza eThembalihle ngoba wayemuntu wayephuza angazi ukuthi wagcina bamgwazelana so uma lo mfo intombi yakhe ngoba ngesikhathi ethwele izandla ekhanda yena ethwele izandla ekhanda ephuma umfowethu ebaleka yasale yathatha yangena endlini yathatha ifoni yale ntombazana yayishaya udongweni yafa ifoni yale ntombazana yafa ifoni intombazana le yaphuma yabaleka ngesikhathi sibaleka intombazane akasakwazi phela kuyifoni eliseyibulela ifoni yayo yona yathi mayifika la eyayibalekele khona yafonela umfowethu ngoba iyayazi inamba kamfowethu ngekhanda yafonela umfowethu yathi manje lo muntu phela usengibulalela ifoni kanje sasisithi ayize endlini ke thina ayi yathi bayifika endlini sayifaka endlini lapha eblocksini sathi ayingene ekamereni vele lo mfowethu noma engafika engangena la ekhishini kodwa ngeke angene ekamereni uma sefika ke lo mfowethu eThembalihle esuka le phezulu enumber 3 uma sefika eThembalihle ezobika udaba kithi uzobika udaba kimi manje nabanye abafowethu ngoba wayazi ukuthi sikhona uyafika ke uhamba kushuthi usehamba nezinye insizwe ezimbili uthi ke lo mfo mayifika kuthina bafowethu bawacebe khulu usehambile umfowethu usehambile ngoba sathi masibona beza sathi umfowethu akasuke la ahambe bengamfici lo kade bembamba phezulu uthi ke lo mfoba wentombi umdulo wentombi wetekisi uthi bafowethu bawacebe khulu la sekunenkinga sengithe ngibuye emsebenzini itekisi kade ingadumi ngathi ngiyafika endlini yami ngafica umfweni lo osibanibani ngimfica endlini yami njengamanje ngababamba esendlini yami nentombi yami ngaphu intombi ke njengamanje isiphume yabaleka ifoni yentombi ngiyiphihlizile isihambile ke intombi angazi nokuthi kuphi manje ngoba angisakwazi phela nokuyifonela so angazi ngoba lo mfo wasalwa waxabana nale ntombi isikhathi side kakhulu eyibuza ukuthi lo mfo ufunani la yaphika le ntombi yathi lo mfo na mina ngimazi ukuthi ubezokwenza livelo wangingenela angazi nobe ufuna ukuzongidlongula nobe ufuna ukuzongwenzana ngoba uvelo wangingenela nje angazi nokuthi ubetshene ubani ukuthi ngingedwa awukho wena angazi nje uvele wangena nje la endlini ufike wanokha nje ngayitshela ukuthi nguwe mina ngavula sekusho intombi ke ifika lapha kuthina eThembalihle insizwe siyatatazela ithi manje isiyikhalela nje ukuthi la ikhona le ntombazana kungabe ukuthi siyibulele ayifonele nasekhaya insizwe isho ekhweni layo fonela umama wentombi ithi yazi phela manje sibanibani la ngisambona usengidukele kanje kanti sikhuluma nje thina intombi la endlini siyithulele siyambuka etime manje lento sobuye siyikhuluma kodwa ke ngisahamba ngisawumcinga nangapha eSulabasha ngoba ngapha eSulabasha khona umuntu ajwayele ukukhona usisi ajwayele ukuvakashela kuyena manje angazi ukuthi sikuphi lengane yabantu ihambeke lo mfo sithi hayi mawusuyitholile intombi sizobuya ke sizokhuluma kodwa mawukuthi ngempela umfowethu ungenele intombi yakho ayikuyofanele simjezise nathi senza sengathi simlahla ngecala umfowethu ayina ngempela ihambeke lensizwa ihambe ke manje ucinga intombi ke icinga intombi akayifonele kuphela intombi ifona uyibulela ihambe ke icinga intombi ihambe icinga uyabona icinga ucinga nala kajwayele ukuluka khona uyazi ukuthi intombi yakho mayikuvakashele la eThekwini
uyazi ukuthi ijwayele ukuyoluka kuphi, uyazi ukuthi umngani wayo ukuphi. So noma ke babe ngebaningi abangani bale ntombazane, ebese sithi kule ntombazane ayimfonele lo mfo ngenamba nje angayazi, sizothenga starter pack, imfonele lo mfo isho ukuthi hayi ngiyaphila mina la engikhona, inkinga ngiyesaba ukuze endlini ngoba ngisaba ukuthi uzongibulala wena uzongishaya. Evele lo mfo hayi khuleka woza endlini ngeke ngikwenze lutho. La ngempela sidedele intombi ukuthi hayi ayihambe endlini, ihambe ke endlini. La ngempela lo mfo uyafika ajabulela ukuthi uyayibona le ntombi ukuthi isaphila. Ayexoxeke nayo, ivele iphike nje intombi, iphike ithi intombi lo mfo angimazi nje mina, ngimazi niphuza naye la, angazi nokuthi ubone ngani ukuthi ngedwa. Uvele wangena nje la endlini wafuka angibambe lokho efuna ukungiqabula, lokho ufuna ungiqabula ngenqaba mina. Hayi nangempela ke lo mfo kusho ukuthi asibhaye isitori sale ntombazana. Mase behlake lo mfo negenge ntambama besizokhuluma ke, sekukhona lo mfowethu efike echazeke, sichazele sisethemba lihle, sichazele ukuthi hayi bafowethu bacebe ekhulu lo mfowenu lo esekhona, ngoba esekhona umfowethu lo mfowenu lo. Ngithe ngibuye emsebenzini ekseni, bengithi ngiyavuka ngiyoshaya itekisi yafika yangaduma, ngabuya i-owner lithi angishiye angibuye ngize endlini ngizolinda bazothi mase beyikhandile bese beyangifonela. So uma ngifike endlini ngabo 5-6 ekseni manje namhlanje ngifica umfowenu phansi kombhede. Hayi bese siyambuza kumfowethu, sesiplanile thina nomfowethu ukuthi sizothini. Siyambuza kumfowethu, ndoda nali icala selingene, ubuwenzana endlini kaMdu? Ngoba phela uMdu siphuza naye, umakhelwane kamfowethu lo esijwayele ukuyophuza kuyena lapha number 3. So uthini ke manje ngale relationship esinayo noMdu, njoba sesingabangani naye, wena usulala ufuna uyohlaba umfazi wakhe, uyithatha phi leyo nto? Wavela wathi umfowethu cha, empeleni mina ngilale ngiphuzile izolo. Besiyongena, angithi thina emsebenzini ezitimeleni sasike sihambe siyongena, thola izulu malini, umkhumbi awuvulwa ke izulu malini. Izulu malina awuvula umkhumbi. So sasike sihambe siyosebenza, uthola ukuthi ngo11 umkhumbi uzovala, bese siyapay off. Uthola ukuthi kufanele sihambe siye endlini. Sasike sifike endlini ngabo 2, sifike endlini ngabo 3 ekseni. So uthi umfowethu ke mina bengihambela ukuthi besibuye emsebenzini sipay offile, sipay off emsebenzini ngehleda road. Ngase ngivele ngicabanga ukuthi lengane mhlambi iyodwa, ngoba uMdu ngiyamazi ushaya itekisi, mhlambi iyodwa lapha endlini yayo awuthi ngidlule khona. Ayikho into ebengiyiplane nalengane, ngayibona nje kanye ibhinqa ithawula ngayithanda kusho ukuthi ngotshwala nami. So ngingeniswe ukuthi bengilala engidakiwe lapha, nasemsebenzini nje bengiye ngidakiwe. Hayi ethi ke sibuze ke thina, ufike wangena wayenzani lengane endlini? Ethi ngifike ngayibamba nje, nami ngidaka otshwala bengingazi nokuthi ngiyenzani. Ngayibamba nje kanti kuzosuke kuqhamuka uMdu, uyabo. Hawu awuyenzanga lutho Hayi sithi ke thina hayi nangu uMdu uthi lengane akayenzanga lutho. Ya ngiyazi vele ayenzanga lutho, ngiyazi ngeke ihlabe kalula le ntombazana, ngiyazi. Kodwa ke endlini ukhuluma kanjalo, wayikhuluma kanjalo. Kodwa ke endlini yami ungene kanjani? Iyasho nayo ukuthi hayi iyasho nayo ukuthi akayenzanga lutho. Kodwa nje lokhu kungena endlini yami siphuza ndawonye kungixhaphaza. Ayi bese sithi thina umfowethu akaxolisa, ayaxoliseka umfowethu, bese sithi akahlawule ngamabhodlela amabili kaGologo namakesi amabili, bese ehlawula lensizwa ngo500. Hayi ke wahamba kumfowethu wayoyithenga lezi zinto, sabuya ke saphuza ke. Ayi kwaphuzwa ke kwagcina sekusinwa ingoma ke la, siphuzele ethemba lihle. Kwagcina sekusinwa ingoma ke, kwamnandi ke. Uyabona abantu mase bephuzile, ngiyayithanda igenge ephuzayo ngoba iyashesha ukuxolelana. Uyazi kwase kuwuye lo mfo, njoba sihlezi nje la siphuza, yabo, njoba sihlezi nje la siphuza. Hayi
ngiyazo ninkabe yambonga kuyenza kodwa lento uyenza utshwala yabo eseshaya umfowethu lo hawe uyenza utshwala lento yabona esemxolela nje kalula kanjalo yabona bagcina ke manje kwaxolelwana ke yaphela ke lapho intombi le ngiyaxolisa ukuphazamisa i-podcast ukubalaleli ngifuna ukubuza ukuthi ngalesikhathi lo mfo enokha emnyama enokha ngalesikhathi intomba umjida lo wakina ngena ngaphansi kombhede akabuzi ngani lo mfo kule ntomba kanti awukhali ngani ngalesikhathi uthi wena lo muntu ukungenela ukuze ngizozwa mina la ukuthi yes ayifika inkulumo lapho senkulumo ayikazifiki futhi kwavela ngabuza wena ukholini ayakabuzanga lo mfo akazabuze nje ukuthi maye ayibambe ngenkani ucashiswa yini phansi kombhede yawo kushuthi ngicabanga ukuthi lento ukuthi intombi muyithe uyazi ukuthi intombi muyithanda intombi yakho khona umbuzo osabayo ukuyibuza wona ngoba uyabona lo mbuzo uzoshayisa ngoba umuntu uma umthanda wathi utshatha ngesikhathi elalele enye indaba esasikhuluma ngayo la yale ntokazi yase showe eyayosebenza eQueenstown eyayi social worker yafika yashintsha yathutha eyayifundiswa yisoka wathi utshatha uyabona umuntu wesifazane mawumthanda noma ungamfica nendoda endlini noma ungamfica kade engekhe esendodeni kucaca ukuthi athi esendodeni igama osukulifuna wena mawumthanda igama osukulifuna usukufuna igama azothi mayilisho vele lihlale la enhliziyo noma engathi usukufuna igama lizoyichitha yonke lento noma engathi nje kade ngingekho nje endodeni mina kade nginabangani bami or kade kodwa usukufuna igama nje elizothi mayilisho uvele ulikholwe lihlale enhlizweni bese ichitheka yonke lento ukuthi athi esendodeni yabo so naye lo mfo ngicabanga ukuthi akawubuzanga lo mbuzo ngoba wabona ukuthi uzosuka ugaxelisa intombi nani wawuyeka nje akazasho ukuthi phoma yayikubamba lo yindaba ungalokhuzanga akaza kubuza lokho noma ke ngicabanga nokunganaki ke phela so sayixoxa ke leyo nto yaphela umfowethu nje wagcina seyebonana nentombi ngokuthi kusuka intombi izendlini engasayi yena khona kusuka intombi izendlini kodwa kwathi futhi sebejwayelene isimo sesithe waphinde waqhubeka umfowethu wayakhona lapha ngabo uthula boyethu ayanga ebusuku egcine sevuke siyakhona sekubonakala ukuthi ngathi selikhohli isoka ngathi selikhohliwe uyabona wele ke wagcina ehambile umfowethu wagcina ehambile ehostel wayohlala wayegoli wayotohoze egoli yagcina ke nami ke ngagcina ngihambile ehostel kodwa esinye seyigameko lesi esacishe engiyaye ngithi mangisicabanga bese ngibuka ukuthi ukube lo mfo ngoba driver babatekisi abaningi baphatha ibhama abaningi zisemthethweni futhi ezabo ukube nje lo mfo waye umuntu ophila nesibhamu ukube nje lo mfo waye umuntu ophila ngokuphatha isibhamu lo umdulo wayedrive itekisi mhlambe ngabe umfowethu samswela nje lezo khathi so izinto ezifana nalezi zisenzeka ke namanje zibaleke mhlambe omunye masiyikhuluma engacabanga ukuthi we are entertaining kodwa sifuna ukuveza le point lokuthi lo mfo kube wayephethe isibhamu mhlawumbe umfowethu ngabe wafa ngoba vele wayezodubula phela mhlambe ngabe wafa bese futhi liyena lo mfo eyaboshwa sekuphelile ke njalo ngabo ngoba mawuthi uyabuka umfowethu waphinde waqhubeka nale ntombi waphinde waqhubeka nje bajola isikhathi eside ikwazi ngoba umfowethu uyahamba njoba ngisho ukuthi wazi waphinde wabuyela futhi lapha ya endlini yentombi ebizwa yiyo nje le ntombi hayi ngoba wayedelela kodwa intombi yayimbiza so kubalekile good people ukuthi uma usuke besilisa ngakhulukazi neneni ngamasoka kubalekile ukuthi uma ufica intombi yakho ufica nje intombi yakho inendoda ungathathi ngoline ukuthi indoda yakudelela or nani nentombi nayisuka ithanda ngoba uzosuka ubulala umuntu kanti ubulala indoda kanti ubulala umuntu ngempela obiziwe
nanokuthi nje phela uma usumbulela uzoboshwa nje bese kuphela ngawe kanti abantu besifazane baningi uyabona so ilelo vangeli nje kuphela esilishumayelayo masuke sikhuluma lezi zinto ezifana nalezi. Thank you.